Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Lizofihlwa kusasa inxusa lakuleli eFrance. Kucijwe amakhono abezigaqeda isizungu kanti IFP yelule isandla eMnambithi. Izindaba ze1KZN TV uzifundelo Siyabonga wakaduma nenabezulu edume esandlwane siyakhuleka. Uzofihlwa kusasa loyo obekade eliyinxusa lakuleli eFrance uNathi Mthethwa enkonzweni umngcwabo ozoba senkundleni yezemidlalo eDondotha. Isidumbu sikaMthethwa sifike kuleli izolo kanti abaholi abaqavile bazoba yingxenye yenkonzo yomngcwabo. Njengamanje sila ngaphandle kuba amakhaza ecebo lethu group la khona begcinwe khona isidumbu sika lobe inxusa laseNingizimu Afrika eFrance uNathi Mthethwa. Sibonile ke amalungu omndeni kanjalo ke labo ke abangamalunga eqembu lakhe iANC kanjalo ke namalungu ebandla iNazareth Baptist Church bezomlanda ke la ukuye ekhaya njengoba sikulindele ukuba ke efihlwe kusasa. Sibonile ke bekuumunye wodwa bekhombisa ke umndeni ukuthi ke impela ulahlekelwe othando weyewabo. Sikhulumile ke nalowo ongumxhumanisi weqembu leNC esifunda eMsakazo Natal ubaba uMike Mabuyakhulu nakhona ke yazwakalise okukhulu ukudumala nokukhulu ukukhathazeka ngokulahlekelwa ngobe yilunga noma ke ngobe umunye wabo eqenjini leANC kanjalo ke nahulumeni uthi ke bakhathazekile futhi ke uzwakalise ukuthi ke balahlekelwe ube sebeka kanje ngokukhathazeka kwabo njengeqembu. Indeed, from the way in which he has lived for the rest of his life, he lived it in the struggle and in the service of our people, and it is befitting that the President of the Republic, His Excellency President Ramaphosa, has deemed fit to be able to give him this kind of send-off. And indeed, we are actually bowing our heads, first and foremost to him for dedicating his life to serve our people, and secondly to the Republic and the President of the Republic for him having been able to honor him in the manner that this country is honoring him. This was a leader that was fearless, that was dedicated. This was a leader that was committed to serve every South African. Not only was he actually a dedicated and a loyal member of the ANC, it is indeed a reality check for us as a movement, and we have accepted the message that came out of the 29th of May 2024, and indeed the ANC is now moving ahead. We are picking up the pieces. I think we have learned from the message that the masses of our country is giving to us, and indeed we are responding in a positive way to that message. Ngenxa yokuthi kuNathi Mthethwa ube umuntu ke wasemakhaya amalungu omphakathi lawo abakhule nawo kanjalo nabo bebemazi nje njengomuntu ke emphakathini obesebenzela uhulumeni bazwakalise ukukhulu ke nabo ukukhathazeka bethi ke akulahlekelwa kuphela kumndeni wakaMthethwa kepha ke nesizwe sonke nabo bonke balahlekelwe babe sebebeka kanje ngokudlula emhlabeni kuNathi Mthethwa. Size lapha ke ngokuzohlanganisa amehlo nabathethwa ukhanjelwa umthetho. Umthetho ube yiyo yonke into lapha kithi kuwe nje umuntu omkhulu la kithi sivelelwe inkinga sasithunywa inkosi ke ithi inkosi njengendlunkulu ke sise lapha sihamba nomkhandlu sizohlanganisa amehlo nabathetho njoba siyila nje ke sizokhala impela sizokhalaza kakhulu ngento esehlele lapha ekhaya kithi kwaMthethwa ngoba umthetho ube yikho konke kithi uyena ndoda besithembele kuyo kakhulu. Umuntu unathi bengumuntu behlonipha kakhulu ehlonipha nezidingo zabantu ekhula kaka nje khulele esemdala ukhulele emzabalazweni la ANC agcinanga lapho nathi obesathatha sesethekweni ehamba ngesimo sodlama leza ekhathi ngoba awungaphephile wahamba uhlala wakhulula eThekwini ufunde khona ke thina aqeda isikole uqhubeka futhi ekhona emzabazweni kaANC uzowaphakama ngaya phezulu ke lapha egcina uhulumeni semthatha semnikeza ke umsebenzi ukuthi our minister ezemidlalo kanjalo art and culture. Okay. Agcinanga lapho nathi
beda mefika nje live akashe makuthiwa amaholiday besebenza naye sihambe sikhankasela u-ANC lokhu ke esikubonile kubhlungu kube bhlungu kithi sonke ngoba ubaba lona ubesemncane kakhulu ngendlela okuyiyona kodwa kasho ukuthi uNkulunkulu wasemthatha ke bese muleni ukuthi engamthatha uselungele ukuza kuye kodwa nathi besinethemba ngoba besithanda simthanda futhi ngoba besazi ukuthi umuntu wangakithi umuntu obemkhulu kuthina nje ngathi nje ube umuntu omkhulu kuthina endaweni yakithi kwaMthethwa lona ngoba indawo yaMthethwa nathi besiqala ukuthola umuntu wethu ozoba seParliament omkhulu nje besikuthokozela lokho so ke uNkulunkulu waseyamthatha ke ngaleyo ndlela ke sithi ke Dudu emndenini sonke sizizwe bakithi sizizwe bakithi undlula kapha uMthetho abahlungu bakithi ngoba indoda esingazeli lutho awusabuke kakhulu phela sikhala nomndeni kakhulu Umthetho kube buhlungu ngami abathethwa isizwe ngilana nje ngisezweni sakaMthethwa kubuhlungu ngalendlela emangisayo maze ngiba nensizwe endala kube buhlungu liwele iqhawe egala komama likaNkosi ubaba Nkosi yami kubuhlungu ngalendlela sithi bathethwa nonke silahlekelwa sonke abathethwa silahlekelwe kakhulu umncwabo kaNathi Mthethwa kulindele ukuba ke ube senkundleni ezemidlalo eDondotha kulindele ukuba ke umengameli wezwe uMnumzane Cyril Ramaphosa ayithule inkulumo yosuku kumhlonipha khona ke eDondotha kusasa umncwabo kulindele ukuba uqale ngehora lesishagalolunye ekseni. Umdidiyeli we-Ugu International Film Festival uSenzo Zindela uthi ukukhiqizwa kwemidlalo yamafilimu akuleli kulele ekucijeni amakhono alabo abakulendima bakulona futhi lelizwe ukuze ke izindaba zakuleli zingahunyushwa ngabezizwe. Uzindela bekhuluma kanje ogwini oluseningizimu nesifundazwe ngekathi ke kuqhubeka uhlelo lokuqeqesha abanentshisekelo kwezamafilimu nobelihlelwe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezemvelo esifundazweni kanye ke neKwaZulu Natal Tourism and Film Authority. Babheme bakholwa abanentshisekelo kwezamafilimu ngenkathi kuqhubeka uhlelo lwabenzi bamafilimu asebekhulile kanye nochwepheshe bomkhakha. Size ukuzoqinisekisa ukuthi mhlambe sibhekana nalendaba yokuthi ama-artist aziswe ukuthi angayenza kanjani imali bangakwazi mhlawumbe ukuthi baguqule i-art bayenze ibe into ezoba nezi-profit kungabe ukuthi nje bayenza nje just for i-art egcina mhlawumbe bengakwazi ukuphila ngayo. Mina ngikholwa ukuthi kuyona yonke indawo ikhona imarket ngoba akekho umuntu ongayibukela i-TV and akekho umuntu ongabukela ama-movie endaweni eningi ehlukahlukene nje kuyona yonke futhi ikhezi eniyonkana ngicabanga ikhona imarket kuphela ifuna i-attitude yethu kube yona eshintshayo sikwazi ukwenza izinto ezonisa abantu abalocal bakwazi ukuthi bayithande into esiyenzayo emva kwaloma bayithanda bazoyeka ukubukelela ezaphesheya bazobukeleza la South Africa ngoba mazi ukuthi into efanele nje ukuthi ilona lo mhlambe kuma artists nama film makers nama producers ashintshe indlela acabanga ngayo akwazi ukwenza into ekuthiwa yi-edutainment entertaining while also we are educating. Yeah, so ilo mina ngisho ikhona imarket ngiqale ifilm industry nala ngabo 2027 akekho wayekholwa ukuthi izokwenzeka lento babethi no hambe eGoli hambe eCape Town kodwa ngaqala ukwenzeka manje ukuthi ifestival ikhona njalo iminyaka yonke and bakhona futhi abafuthi abakhona lana sebephumelela abanye abadumile ongaba kuma production nje mhlawumbe noba nomkhokha kanjalo. Umlingisi owazakhela igama kumdlalo wawubizwa nge-A Place Called Home uthi yize zikhona izingqinamba kulomkhakha ukuzimisela kuyasiza. Ngizoshare i-experience yami nejourney yami ku-film and entertainment industry ukuthi uqalaphi mama challenges mhlawumbe ngaba khona and then nokwenza nemali ke ukuthi how do we monetize ikhono lakho. Kunama platform amaningi kodwa
imali kubanzima ukuyidraina kuona lama platform ngoba maybe i-project usuku uyenze ngendlela yakho hayi ngendlela abayidingayo i-project. So into ebalekile ukuthi ubheke i-platform uqala ukuthi badingani bazokhokha malini qala ungakaqali nawe ngoba maybe you'll overspend. So ngibona ukuthi imali kakhulu eba inkinga. Ngcono manje ngoba sekukhona nama cellphone ashoot 4K so create nje content sekulula. Mona bangani hlanganani nishutheni and then put on social media. So ithola response feedback baningi abantu abaqale kanjalo. Kanti uZindela uphinde wathi ukuzihlupha ngolwazi kulomkhakha kubalulekile. Kuba futhi mhlawumbe nje abakhona ku-industry into oqala fanele bayenze nje ukuthi bazithembe i-confidence entweni oyenzayo and i-talent esinalo liyamangaza ngoba uma uhamba nje amazwe uyawubona ukuthi abantu abaningi abasuka la eAfrica yabona so usho amazwi akukho ukuthemba and then bese kube lona mhlawumbe abe nendlela ukuthi athanda ukufunda muna lo mqondo ukuthanda ukufunda njalo njalo into enjana lezi zokusiza kakhulu ngoba yizona okwazi ukuthola izinto ongezuzithola kwezinye indawo. Ntando yenkosi Dlamini yezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisegama lakhe. Njengoba kusaqhubeka ukubungaza iminyaka engama50 yeqembu lezombusazwe iNkatha Freedom Party, leli qembu kelinikele ngempahla yokwakha inkulisa endaweni yakwaHlathi. Amalunga leli qembu athi lokhu kuyingxenye yokubuyisela emphakathini njengoba ke besabungaza leminyaka. Njengoba kusaqhubeka ukubungaza iminyaka engama50 yeqembu le-IFP, isekela lemeya uMasipala Alfred Duma uSizwe Simelane uthi bazobuyisela emphakathini ngokwakhela inkulisa. Namhlanje besihlangene ehholo emahlabathini bekusuku olukhulu ke kimi empilweni kodwa ke saqala ngokuthi le ndawo sekunesikhathi eside kwawa icrash kanti iyona yodwa icrash ebikhona nabantu ke bahlale bekhala education ungabalekeleli ngama crash uMasipala akukho kuwona ukukhanda ama crash. Uhulumeni omkhulu ngabuka ukuthi angifuna ama donation ngithole abazongilekelela ngakhelela abantu bakule ndawo ngoba sengibe ikhansela khona isikhathi eside so bengibathulela ke izinsiza ezizoqala umsebenzi wokwakha. Uqhubeka ngokuthi bahlale nentsha yomphakathi wakaHlathi babafundisa ngokubaluleka kwemfundo. Cha ngithe namhlanje nami kusuku lami lokuzalwa ke sengenza u40 years sibe siku50 years ngilandela ngeminyaka elishumi iNkatha. Cha ngathi anginikele isikhathi sokuthi sihlale nentsha yakithi kanye nomphakathi sikhulise sikwazi ukuyinxenxa nokuthi kubalekile ngoba kuvala izikole sabathola kahle bekhona kubalekile ukuthi befunde ngoba imfundo ilona kusasa lalizwe ingakho sibaqala le phansi na ku foundation ku crash no mama ke ukubakhuthaza nje ukuzakha nokuzenzela sisazobuya nembewu mase kulunga into yamanzi ngoba bekunenkinga kodwa isizoxazululeka bezokwazi ukuthi bebe nezingadi bebe nendlela yokuyiphilisa emakhaya. Kanti usomabhizinisi osemncane uJabulisa Mchunu uthi umntwana wakaPhindangene wayegqugquzela kakhulu imfundo. Namhlanje uthathele lo suku walizo celebrate nomphakathi wakhe owamvotela futhi wamethemba ukuthi engaba umphathisi wenkinga zabo wasemahlabathini endaweni yakaHlathi lapho khona enze khona idili lomkhiphini sase siphendula isoil lapha azokwakha khona icrash. Isizathu salokho ke oSimelane baba nenhlanhla mina angizake be nenhlanhla yokuba inkathi umntwana aphindangene safike kodwa oSimelane ngoba baba nenhlanhla bayasho ukuthi umntwana wayekuphatha kakhulu imfundo noma ayigqugquzela kakhulu imfundo zakhe zazithi imfundo iyona ebalekile ukuthi sobusa ngalolelizwe. Uphinde wagqugquzela intsha ukubigxile kakhulu emfundweni njengoba kuyisona sikhiye sempilo yabo. Cha kuma comrade ethu kakhulukazi laba sebebhala no matric siyafisa ukuthi bethu ukushenxa kancane enkundleni zokuxhumana nakuma social media befocus ekutheni bezokwazi usipha ama results right nazothokozisa iqembu ukuba nabantwana abaphasayo. Futhi ke umsakazi ukhumbuleke ukuthi iNkatha ilona qembu elikhola kakhulu kubantu abasha manje uzokhumbula iMass nazo eziningi baphuma ku youth brigade and futhi by products youth brigade. So siyanxenxa nabanye ama comrade ukuthi nawo mawabukele kubahula bakhona. Kube kuthobeka dladla izindabeni ze1 KZN TV ngise 8 file ngaphansi kaAlfred Duma. Ake sihlabena nali ke vuhlangabeza futhi nezinye masibuya.
Ake sikubingelele siphinde sikwamukele mekukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Lizofihla kusasa inxusa lakuleli eFrance. Kucijwe amakhono abezigaqede isizungu kanti IFP yelule isandla emnambethi. Emizameni ke yokuthuthukisa ikhono ezinganeni nokunciphisa ke nje izigameko zokugwiliza kwezingane emanzini, inhlangano uGu Aquatic Club iqhube uhlelo lokufundisa izingane ukubhukuda. Uhlalwa lenhlangano uNtokozo Mchunu uthi lolu hlelo olubizwa ngeLearn to Swim nobe lubanjelwe egama lakhe swimming pool lugxile kakhulu ke ekufundiseni odado abahlala ezindaweni ezingaphansi kamasipala wesifunda uGu. Baphenduke izinhlanzi emanzini odado beshaya amadadamu ngenkathi kuqhubeka uhlelo lokufundisa izingane ukubhukuda. So sizokwenza iprogram ibizwa ngokuthi Learn to Swim. Kuyiprogram engakhethile. Wonke umuntu okwazi ukubhukuda nongakwazi njengoba ishisi Learn to Swim bayafunda abantu bayafundiswa sinabo instructor ababakhona babafundise. So kuyiprogram esiyenza njalo ngekota njengoba unyaka kunamakota u4 siyenza ka4 ngonyaka. Lokho sikwenzela ukuthi sikwazi ukuqoqa lezi ingane ngamaholide ngoba isona sikhathi esasibone ziba uvanzi kakhulu emphakathini. So senzela ukuthi nje zibe safe ikona okubaleke kakhulu nokuthi abantwana bakwazi ukubhukuda nabantu abadala bakwazi ukubhukuda. Yingakho sikubona ukuthi lolu hlelo lwethu asilenabise singathi sizodila neclub kuphela ama members eclub because lolu hlelo sikhululekile ngalo lusuka le kwi-Ugu Aquatics yala ku district yethu kube iKZN Aquatics kube iSwimming South Africa bese kuba yiMbombela Concession Company bayasiqhuquzela kakhulu bonke labo bantu ukuthi asenze ngalendlela ukuthi wonke umuntu akwazi ukuphepha kulesimo samanzi esikhona njengamanje sibhekene naso nanokuthi agcini lapho nokubafundisa ngako ukuthi amanzi abaleka kangakanani siwaseva kanjani amanzi nokuthi uma ngabe siswima ikupho kuyizingozi ekufanele sigade uma ngabe senza lokho. Umqeqeshi walolu hlelo uthi kuningi okuvimba izingane zasemaphandleni ukuthi zingaphumeleli kulomkhakha. Izinto ezisivimbayo kakhulu njengendlu emnyama esikakhulu kwiswimming uthola ukuthi ama sponsors asibe nawo thina abantu abamnyama. Okunye equipment asibe nayo nje balibona la ama land rope asinawo. Ama starting blocks asinawo ebusika inkinga esibhekana nayo ngoba kusekubanda lama club abelungu isikhathi esiningi abana heated pool amaphula abasensayo ayashisa ebusuku ebusika lana bese kuba ukuthi ke thina abantu abamindle emnyama siyama ebusika sithi siqala thina ehlobo sebevela belungu sebekude ngayiswe lokhuze iswimming. Izona izinto esibhekene nazo sikakhulu nje ama sponsors wona siwadinga kakhulu kanti odado balujabulele kakhulu lolu hlelo lokubhukuda. Engibonile ukuthi ngifisa uba ingxenye yaloku kufundisa ukubhukuda ukuthi ukubhukuda bengikuthanda and uma lotuzana coach uma eri wangqugquzela ukuthi angize ngikwazi uzofika lana nami ngizokwazi ukuthi ngifunde ukubhukuda ngifane nabanye. Ama class lawa esiwafunda manje azongisiza ekuthenini ngikwazi ukubhukuda nokwazi ukuthi noma sengihambe ngedwa mhlawumbe ngiye emabhishi ngikwazi ukuthi nami futhi ngibeke izipractice indlela ade bengifundisa ngayo lana. Ngiyakwazi ukubhukuda ungisiza ukuba lana ingoba ngizigqugquzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngazi ukuthi ngiyakwazi ukubhukuda futhi ngingcono kunabanye ukuthi ngizimisele. Ntando yenkosi Dlamini yezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisegama lakhe. Umongameli waKwaZulu Natal Netball Super League uGugu Ngema uthi amaqembu ebhola lomnqakiswano antula abaxhasi. Ungema usho lokhu njengoba ke bekutholene phezulu amaqembu ayishakalombili kweyamanqamu kule ligi yalonyaka ebibanjelwe ke eRichards Bay Sport Complex. Kule midlalo okuhloswe ngayo ukuhlonza nokukhulisa ke nje ithalente kubadlali bebhola lomnqakiswano ukuze bebe sezingene lokudlala ezigabeni eziphambili. Lemidlalo yebhola lomnqakiswano labesifazana besilisa isengathi amaqembu ayishakalombili ahlonzwa kwiNetball Super League KwaZulu Natal ngemuva kokuba sekuphothulwe imidlalo yeleague. I-grand finale ke it's a tournament after ukudlala isizini yonke kade sidlala iSuper League. iSuper League ke KZN inama teams awu40, sinama division awu4. We have i-division yama males bese sibe nama division A and B and C ama females. So siyakuthokozela kakhulu ukuthi njalo ke mase siqede isizini kube ukuthi ama
top 4 teams for both males and females sibe sesiwadlulisela ke kule program tournament ekuthiwa i-grand finale. Umengameli waKwaZulu-Natal Netball Super League uGugu Ngema unxuse izimboni nosomabhizinisi abazimele ukuba ke bexhase amaqembu ngoba adonsa kanzima. Sama club ila sikhala khona kakhulu because le league esiqale ukuthi siye ngamele njenge KZN from 2016 and ama club awanaso isponsor esikwazi ukuthi sidlulisele siye emaclubini. So that is where we are saying siyacela siyanxusa ukuthi osomabhizinisi nama private companies akhona silana nje namhlanje sisemhlathuze. We know ukuthi emhlathuze it's an area industrial area, there are so many kunale mayini la, so we are call upon all the people that can extend a hand through their CSI projects ukuthi here is netball, here is a program ekhona, here are the clubs, at least i-company adopt noma i-club eyodwa ezokwazi ukuthi support because these clubs are coming from various districts. Ungema uthi ileague yabo kanye nalemidlalo isikwazi ukukhiqiza abadlali kanye nabaqeqeshi asebesezigabeni keziphezulu. Yes, as KZN through this Super League, you know, the former netball captain Bongwe Msomi, she's here today supporting her own club, but she used to play in this league. She has become a former captain of the country. At the moment, we have national coach under 21. She's still coaching. She's here today as I'm speaking to you. Uyadlala ucoach club yakhe la yona. Ozonqoba kule midlalo uzokwanyiswa ke ngezindondo kanye nemali engu10,000 amarandi. Le midlalo ibisenkundleni zemidlalo eRichards Bay Sport Complex. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Ake siphinde futhi sihlabena nale elinye ikhefu sihlangabeze nengosi ezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Lizofihla kusasa inxusa lakuleli eFrance. Kucijwe amakhono abezigaqede isizungu kanti IFP yelule isandla eMnambithi. Kuleli qophelo singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 17 rand 20 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe 22 rand 87 cent uma liqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe 19 rand 81 cent uma liqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,971 2 cents ounce kuthi oil ongahluziwe ube $65.22 umphongolo. Ake sibhekele ngosini yezemidlalo. Angase aqondiswe ubugwegwe ngesenzo sokudicelela phansi isithunzi sekilabu nabaxhasi unozinti weKaizer Chiefs uFiacre Ntwari ogoloze ukushintshwa ngekathi ke iChiefs ihlulwa ngamagoli ama5-4 emidlalweni ke ogcine ngamapenalty ngekathi bedlala neStellenbosch kube calling knockout ngesonto eDHL Stadium eCape Town. uNtwari ugolozele uCedric Kaze kanjalo ke noKhalil Ben Yusuf abaqeqesha ke iKaizer Chiefs akade befuna ukumshintsha bafake uBruce Bavuma ukuba ke ayovimba amapenalty. Kuthiwa ke izikhulu zeChiefs zidiniwe ke ilesenzo njengoba sidicilele phansi isithunzi sekilabu kanjalo nabaxhasi. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke nokho ebesikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani ngomsombuluko ngesikhathi sifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile